Ma mfana kithi ngijabule. Hey. Sengize ngabuya mfana, ngilungise zonke into zami mfethu. Ngifuna ukuyolobola lengane mfethu, izongigana mfethu, yabo uzoleka mfethu, ngiyamthanda. Hey. Yabo njengamanje njengoba zonke into zami sezi-right nje, nomalume sengibatshelile ney'nkomo zikhona. Angisayiboni inkinga mfethu. Yabo le ngane mfethu ngiyoyilobola nje mfethu. Ngomgqibelo nje mfethu, abakhongi bakhona lapha. Ya, ngiyakuzwa mfethu, nokho ngiyakubona ukuthi ujabule. Kodwa wena owaba wrong mfethu ngokuthi uhambe iminyaka emingaka ungazile ukuzoyibona le ntombi. Kwakufanele ukuthi lokhu uyikhumbuze uyikhumbuze ukuze ibone ukuthi usayinakile. Ngaba wrong? Ya, ngokuhamba iy'nsuku ey'ngaka ungabuyi. Mhlampe isiyathola enye indoda. Hey bo ndoda. Ungayisho kanjani into enjengaleyo? Phela sengilungise kangaka mina, sengihambe kangaka la emakhaya ngizolungisa loo nto leyo ukuthi le ngane ingigane ndoda. Ususho kanjani manje singabe siyiqomile? Hey, ngiyakutshela kusiyenzeka isimo esikanjalo. Hey kahle ma udlala ngami ndoda. Hey kahle fana kithi. Ngisho ukuthi zonke izinto sengiyilungisile seyishabalele. Ave angithembisi ukuthi ishabalele, kodwa khona bengikuxwayisa nje. Hayi noma ithiwa isimtholile lo muntu emtholileyo ngeke kulunge baba. Ngikhona mina, leya ngane ngiyayithanda baba. Izogana mina futhi. Hawu. Ayi bafezi, kodwa nilibone ikade sihluka kanjani? Ngiyahluka khona Hayi. sethu ufuna unyelezela. Livele lize enganeni. Oh, ngithe wephuka konje. Ngithanda ukulala emntaneni wami omuhle. Lihlupha kabi leli kati. Awubheke mase ukhahlele ikhuni manje ntobe kanti unjani nje? Mase liyephuka khona lihlupha impela sefuna. Silani nididule manje, silani sekufike thina-ke manje. Hayibo. Ngijabulile namhlanje. Nginiphathele indaba ezimnandi, lalelani phela. Ngishayile intombi. Ngishayile intombi. Ngishayile intombi. Ngishayile intombi. Impela womdala ngicela nje ungivive nje ngomkikizo nje ngisize umkikizo nje. Awubona siyabonga. Yobe, into engizenzele wena afana ufundisa ukugiyana manje. Hayi mankulu manje awuzojabula manje uzojoyina umndeni. Hawu Nkosi yami, sithembe ngizohlala naye. Hayi phela, hayi. Siyabonga nje. Usitholile. Usitholile. Ngishayile. Oh, siyabonga, siyabonga. I'll never fall in love again. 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 Baba sithanda sami. Ngiyaphila. Njani wena? Alright yona? Ngihle ngixolise ngalento esiyenzelile ukuthi ngihlala isikhathi eside ngingekho eduze kwakho. Kodwa-ke ukuhlala kwami-ke yenzeka into ebengiyidinga. Njengamanje yonke into ikhona ney'nkomo ey'khona, omalume sebelinde usuku, usuku nje olubizwa ngakho. Yazi ayikho into esazoyiza ngami. Into eyicabanga nje vele kodwa indaba yami. Sengivele ngayikhansela. Uvelwa yikhansela? Sengivele ngayikhansela. Mina lento ngihlale isikhathi eside la ngilinda ney'nyawo la. Ngingaqhamuki. Ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngize ngiqome abanye abantu. Ngikhohlwa ke indaba yakho. Chaza ukuthi konke mina lokho sengikwenzile sekushabalala. Yabona leyo ndodana yakho oyitholile. Lo usuthandana njengamanje ubona ukuthi sekungcono ushiye mina. Into engizilunga leyo ngisekho mina. Into eyenzeka mhla sengifika. Imicabango yami iyizimpiko zami zokundiza ngijubalale ngikhwayele esiqongweni imicabango yami. Awu mfethu. Unjani kodwa mfethu? Ngiyaphila. Soko yazi mfethu untombi enhle ade ngilindile la. Kusukela ekuseni iy'khathi ajwayele ukudlula ngazo la emeyokha amanzi naye. Udlula ngabo-9 la. Ade ngimile kusukela ngabo-9. Boma sezoshaya u-12 1 angiboni aqhamuki. Awusize phela mfethu ungitholisele yena isithando sami mfethu. Ade ngigcinile ngifuna ukumbona. Ukwambona ugcine nini umbona? Lento manje. Yes. Ubungazi uzini? Ukuzwa ini mfethu? Ngiphuthume mfethu. Untombi enhle ezi. Kahle kahle. Futhi angisiboni isidingo sokuthi ngitshele into ekumele ngitshele yona. Mfethu. Khuluma mfethu ngeke. Yini khona into wrong mfethu, ngabe khona into wrong, ngabe uphi yena njengamanje, ukuphi mfethu? Ngifuna ukumbona mfethu, ngimphumulile. Ngiyakucela mfethu ngitshike ngisize mfethu, ngiyabona ngiyakucela. Untombi enhle ezi. Yini inkinga? Khuluma mfethu, sithokoze, ngiyakucela mfethu, please. Untombi enhle ushonile. Ushawe izulu. Leli la izolo kusihlwa. Yakhala indoda, yakhala indoda, ethi, ethi, luthele sinisidifu. Yamboza ubuso ngezandla, yathi, yathi, bangilaya abafana oboye. Yakhala mi. Mfanakithi, uqinisile lento ubuyisho. Kule ngane sengihambe kakhulu kuyona. Singazithatha ezinye iy'nqumo ey'bheke eceleni ngingabisahambisana nami. Bengikutshelile wena ungakukholwa lokho engikusho. Ya khona phela khona ungitshelile, kodwa njengamanje mina ngisuke ngiyibona into esazongihlehlisa kulezi zinto esengizenzile ey'ngaka. Ngoba nomalume sebeyazi ney'nkomo sezikhona. Ngeke kusalunga ukuthi engishiye kanjalo njengamanje. Ungathini bifika iphika lapha usufika? Hayi, into engeziyenzeka leyo bafo. Yabo nje njengamanje ngoba zonke izinto sengiyilungisile. Angisalifaki liya muva, liya phambili kuphela bafo. Ngiyakutshela ngempela. Yabo nje ngoMgqibelo omalume bakhona ngeke bengihlehlise mina le ngane. Njengamanje sengilungise yonke into, ayisekho into eshodayo. Eyi, sizwa ngawe. Hayi, yazi izinhlungu empeli. Hayi bo, izinto manje zibuhlungu. Intombazane bengikhuluma ngayo intombi enhle, ushaya umphezulu akasekho emhlabeni. Hawu, hawe ma. Hawu uNkulunkulu wami. Yini futhi esuyisho manje mfana? Hawu. Hawu. Ngaze ngazi ngempela, ngazi ngathi mina ngenzani emhlabeni. Ngathi ngathi ngijabule empeleni yami ngitholile umuntu. Sekwenzeka kanjena manje. Hawu. Yazi abuhlungu nathi uNkulunkulu wami. Awusho bhuti into yanini leyo? Into eyenzeka izolo lena ngizwe nami ngentombazane umakhelwane wakhe. Hawu uNkulunkulu wami wade wazi wayibhatho lasehlelwa uNkulunkulu wami mntanami. Lentombazane sijabulele nje ey'nsukwini. Hawu uNkulunkulu wami. Yena angisakwazi ke lokho. Hayi, angisakwazi ke lokho shame iy'bhadi nje. Nkosi yami mntanami. Awu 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 mntanami awu xola xola xola. Hayi xola xola. Awu uNkulunkulu wami. Ngempela nami sengijabule ukuthi nje sengimthola kwethu. Hayi. Hawu kodwa sasanebhadi uNkulunkulu wami saye sanebhadi. Hawu mntanami. Hey phephisa phephisa mfana phephisa phephisa. Awu Uzolunga futhi Phephisa mfana. uyalila ngizomthola omunye. Hey kodwa Ungasaneshwa sayisa. Awungakhali mfana wami. Awu ungakhali ungakhali. Zolela. Ngathemba ucabanga ngaqeda. Nendoda yakho le ungitshela ngayo izolo. Ngathemba njengamanje sekuphelile. Mlondi, ngithe phuma kimi wena. Ngakulinda ngithi wangafika wena. Ngaqhubeka ke mina nempilo yami. Ayithandi phela indoda yakho. Ngiyayithanda funa ngenze njani wena? Hayi. Asibone ukuthi iyophela kanjani loo nto leyo iyophelelaphi ngisekhona ngoba njengamanje mina ngithanda wena. Manje ukuthi wena usuzohamba kanjalo ungishiye nje ngedwa ekubeni mina sengenza iy'nto ey'ngaka ngenzela wena ukuthi manje ngifeze iy'fiso zami ngawe wena usuqala phansi ukuthi usuqomile enye indoda. Hayi asazi kodwa mina nginandaba nawe. Phuma kimi futhi ongiyeka phansi. Ukubambela ungashiwo. Yebo kunzima ngiyazi. Kodwa kuyomele udlulise. Kithi sonke besisondelene naye kusiphathela buhlungu. Nakuwe ngiyathemba ukuthi kuzodlula. Sonke le nto beyisiphathe kabi. Ikakhulukazi mina ngabe ngisondelene kakhulu naye futhi bekumngani wami. So nawe kumele uqhubeke nempilo. And impilo iyaqhubeka. Akumele kuhlala akumelanga kushintshe. Yazi kulula ukukhuluma ngesimo uma usabhekene nawo. Yazi bese ngisengitholile umuntu ozongithanda. And angiyiboni impilo ngaphandle kwakho. Bengimthanda lo muntu but angitholanga ithuba lomtshengisa indlela engithanda ngayo. Kodwa asikho isidingo njengamanje. Usangamthola futhi omunye ozomthanda. Mhlawumbe uzomthanda ongaphezu kwakhe. Ngibisi. Ngiyafisa ukwenza lokho. Kodwa kukhona lokho. Yazi seku angiboni impilo ngaphandle kwakho. Ngeke ngizincengeze. Kodwa bekezela. Uqhubeke nempilo. Ye wena, uma ukuthuma uthi wozokha amanzi ubhizi uhleli nabafana la. Zoleka. Engizokutshela khona namhlanje ukuthi ngoMgqibelo ngiyabathuma omalume lapha kini. Mlondi, ngikutshelile ngathi ayikho into esizongihlanganisa nawe. Kodwa uzwa yini? Ngoba phela ngitshelile ngathi ayisekho esizongihlanganisa nawe, angisakudingi. Angisakudingi, sephuma kimi. Kanjani ngoba phela yonke into sengiyenzile mina njengamanje ngangisasithembisene ngayo. Mina njengamanje yonke into sengiyenzile angiyiboni isizohlehla mina. Eyi asazi-ke, kodwa mina angisakuthandi. Ngiyakuzwa konke lokho okushoyo kodwa mina angivumelani ngakho ngoba njengamanje yonke izinto sengiyisethile omalume ngoMgqibelo mina ngibathumile bayeza kini. Leyo ndoda othi usuthandana nayo angihlangani nayo futhi ayikho into ezolunga mina ngisekhona njengamanje. Mina omalume sengibathumile angiyiboni into esizohlehlisa lokho. Ya. Yazi Thoko mfethu angifuni ukungasho. Le ndawo iyangibusisa mina serious ngempela. Mangiyotshela mina ngalolo suku ubhuti wakhe kuphupha laphana ngakathi sihleli lapha. Wakhupha wazofika. Wawumsifuthi. Wakufica yini? Wambonela ngefoni. Wakwenza ngakushaya into? Wangishaya. Ah, mfethu. Angaze ngiphatha kabuhlungu yazi. Ah, ufanele ashaye mina ngcono, hayi ukuthi ashaye wena, serious. Wenzani? Imina phela ngikubambezela ngithi. Kodwa wangazi. Hayi kodwa nje noma kunjalo ku-wrong, kodwa ingashaya la kuwena mfethu umuhle kanje. Awu wrong bhuti wakho ke serious. Wangazi nje la uzongishaya. Ungasiwazi uzoqhamuka. Noma kuwe. Yale ndawo ngifisa ngathi nje ngangihlala nje lana nje emanzini. La nje lapha ematsheni ngizinze nje ngijule nje mfethu. Ngibuke nje ubuhle bendalo nje mfethu. Ngibusiseke nje. Hawu ntombi enhle mfethu. Ntombi enhle. Futhi ngiyaxolisa bengiqondile ukuphatha kabi. Zoleka kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Zoleka bengithunywe uVika la. Kuthiwa ngizosho ukuthi ngoMgqibelo uzoletha amalobolo lapha kini. Thunywe uVika. Ya ngithunywe uVika. Hayibo. Ukuphi noVika? UVika ukhona ukuthi usenza amalungiselelo ukuthi ekwazi ukuthi elethe inkomo lapha kini yonke into ikhona iphelele. Yazi bengidinga ukumbona uVika before qhubeke lento eshoyo. Ukhona yena nginekithi? Ya ukhona kodwa ngizokutshela yena. Ngicela ukuthi ungitshelela yena ukuthi ngicela ukukhuluma naye before ngoba khona isimo engibhekene naso sincanyana. Hayi akunankinga ngizokutshela yena. Okay, ngiyabonga. Lokho sengiyabona lokho sengiyabona indlela yami manje ngithi akhale bani abanye bathi impilo abanye bathi akakathathi sazoqala lempi mina ngibona ukuthi insuku zokugcina lezi. Lokho sengiyabona lokho sengiyabona indlela yami manje ngithi akhale bani abanye bathi impilo abanye bathi akakathathi sazoqala lempi mina ngibona ukuthi insuku zokugcina lezi. Lokho sengiyabona lokho sengiyabona indlela yami manje ngithi akhale bani abanye bathi impilo abanye bathi akakathathi sazoqala lempi mina ngibona ukuthi insuku zokugcina lezi. Lokho sengiyabona lokho sengiyabona indlela yami manje ngithi akhale bani abanye bathi impilo. Zoleka. Malungi. Malungi. Mshana. Ngiyakubona usukhulile. Cela ukuthi ungamphoxi. Malume. Bengicela ukubona isithombe sakho. Awukho umnyakazo. Sekaningi mina ngibekezele ngizama ukubona impumelelo kodwa le ndlela igcwele ameva yendalikho iqiniso. Awusekaningi mina ngibekezele ngizama ukubona impumelelo. Inhliziyo yami vele ngayizishaya ngamandla ngingibona. Ngabona ukuthi ngivele ngize kuwena ngizoyibona. Kodwa mina njengamanje angabe nasikhathi sakho umuntu engifuna ukukhuluma naye. Ngeke phela ukhulume nomuntu nami sakhuluma naye njengamanje. Hayi, cela uje. Sanibona. Ethi bengithanda ukuxolisa ngento eyenziwe izolo. No. Kumele ngixolise futhi. Bengi-wrong kakhulu ngalento engenza izolo mfethu and akufanele ngikuxolele mfethu kwamina. Angikuxolele lento engiyenzile. Kodwa bengamele ngize ngithele ngamanzi. Ya, khona mfethu ish. Leya manzi punishment enzima kakhulu. At least next time mfethu masixabana yazi bokwenza njani mfethu. Ngicela ungcono mfethu. Ungishaye ngempama ungcono yazi. Baba. Yebo. Okay. Ya kodwa-ke no angikusho lokhu mfethu ukuthi mfethu ngiyabonga kakhulu ngezinto nje ongenzele zona. Ubulokhu nami mfethu, wena bufana nesambulela sami emvuleni, bufana ne-jacket yami emakhazeni, bufana nomduduzi wami ngalesi sikhathi mina ngomsuku wami nginyembezi, bufana nehlombe lami ebengicamela kulo ngalesi sikhathi ngidinga umuntu ozongiduduza mfethu. Ngiyabonga kakhulu ngalokho mfethu. Ya, alikho igama elinganele noma elingalingana kahle lichaze kahle indlela engizizwa ngayo njengamanje kanye nawe. Ya mfethu, eish, I don't know what to say, but nathi into ezokwenzeka mfethu, sengiyahamba manje, asephelile amaholide, ngila emakhaya sengibuyele eThekwini manje. Ngicela wazi noma ngiseThekwini kodwa ngihlala ukukhumbula nje yabo. Ya mfethu, lokho into engikufisayo nje kuqhubeke lokho kwenze kumina ukwenze nakwabanye mfethu yabo. Yeah, and whatever you do, remember that love is not something that comes and goes. It's for real, something that grows. Ngifisa ukukhumbula lokho noma inini mfethu, ungakhulile ngikhohlwa nami angisoze ngikhohlwa wena, ngihlala ngikukhumbula njalo. But-ke umuhle kakhulu ukuthi ungathandana nami, umsulwa kakhulu, nenhliziyo enhle kakhulu ukuthi ungathandana nawe mfethu. Lokho engingakusho kuphela. Engicela kuwena nje manje ukuthi mfethu usale kahle, uqhubeke ukuthi uyiphathe kahle. Ya, ngikubongile mfethu kakhulu mfethu. Okay. Usale kahle. Ikhaya, ikhaya, ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba, ngawubona konke nabangani. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba. Hayi-ke, hayi. Bese ngicabanga ukuhamba manje phela sengiyindlela. Sibongile bokuba nani sohamba kahle. Sibongile uba nawe. Yebo, uba nawe. Hayi, ngiyathemba mhlawumbe ngizobe ngibuya uma ngithole nje. Hayi, sokuzona. Hayi ngithi ukukhaphashe. Hayi nawe usindo bhaka wakho. Hayi ngikhapheke, ngikhapheke nesenamadolo okuhamba, singeke asenamadolo okuhamba. Hayi ngikhapheke makoti. Hayi uhamba kahle bamkhozo khozo kwabanye. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba, ngawubona konke nabangani. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba, ngawubona konke nabangani. Kodwa ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Iyona ndawo yokuphumula, iyona ndawo yokukhosela, iyona ndawo. Wesithoko ubhekephi manje ngoba ngithe washiya ingubo lesi? Ngoba ayikho into enkulu edlula ikhaya. Oh, ngoba ayikho into enkulu edlula ikhaya. Mina bengingathanda ukushiya ikhaya, isimo siyangiphoqa, kodwa ngeke ngikhohlwe yini ngoba mina ngiyanithanda. Mina bengingathanda ukushiya ikhaya, isimo siyangiphoqa, kodwa soze ngikhohlwe yini ngoba mina ngiyanithanda. Ikhaya lami, ikhaya lami. Ilapho ngithola khona ukujabula. Ikhaya lami ngiyalithanda. Mina sengakubona konke. Kodwa ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. This is the place to be. Kuyimanje ngisetheksini, impahla zami zipakishiwe zigcwele suitcase-ini. Ngibuyela kwelakithi ngisukela ekuseni shuthi ngizofika khona. No. Ngingamthola yini Andile? We yazi u-Andile kade ehambile. Uma ngicabanga kodwa uma ungagijima ungamfica ngale engakafiki esitobhini kade ephumile la ekhaya. Nathi siphile njengabanye, sijabule njengabanye. Ekhaya. Nathi siphile njengabanye, sijabule njengabanye. Ekhaya, it is the place to be. Andile. Mana. A home is a place to stay. I'd rather stay, always stay away from friends, especially those who are fake. Kubalulekile ukuba sekhaya. Andile. Indawo Ngiyacela. yemfudumalo. Ngicela There's ukuthi no ungahambi. place called home. I'd rather be home alone than being far from my home, yeah. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba, ngakubona konke nabangani. Ngiwahambile amazwe, ngawubona umhlaba, ngakubona konke nabangani. Kodwa ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Kodwa ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Kodwa ayikho into